Muntang bemvimba lapha yena ke empela lapha ke uMbuthuma shaya pass enhle ke uMbuthuma washiya uthini nompempe lapha hey red card bheka leya pass imbukele yakhe uMbuthuma uyayikhale ngaka imidlalo ayifani imbukeli wathi ke unompempe akho red card ke leya ngathi ke umntawulu ya wathi ke unompempe ke red card ifanele umntawulu goli wena ke Mabhakani Despegar para que mais por aqui que Meremi bemvimba ke unompempe ke free kick inikeza lapha yona ke mbukeni Orlando Pirates sigasa ke Mfukeng Sibema mazela Mabhakani Dion Moremi kanti ke ukhetha abadala abaningi uBruce kuyena lapha ke iMamelodi Sundowns ukhetha abadala abayisikhombisa kuMabhakani abayisithupha CM Moremi ebenzise bangathi kusasa uzocoacha Dangaze ungakwazi nocoacha siyakuthemba bena ke phakathi ke Tindas ke Moremi ushaya cross khona ke speed on angazi ke mbukelo ke wena uthini sibheke iphula manje ke Gumureni bashaba kajele lapha ke netsizwa kaMtamba hayi umdlalo upheli maka score equalizing goal ngale kwaleyo unompempe uzoyisutha into beshapa yona ke iTTM ngo 4-1 kuyipenalty eThekwini kaKasi batake shot tona kaMabhakani Moreni zamukushaya Moreni Mzondota engathi manje awusashi uyangonga ahlangana amathambo mbukeli Orlando Pirates 2 TS Galaxy no mina ngicela ngithi TS Galaxy kudlala ekhaya TS Galaxy not Orlando Pirates 2 inake lapha ke uMureni eshaya umkunda njani igrass cutter mbukeli la khala ke nethi yinake lapha ke uMureni number 11 yinake uMureni sekana 12 goals manje kona kaMabhakani mkunda chanu tipo wadive la khala nethi engathi izoyisuthi induku namhlanje TS Galaxy mbukeli isuka lapha ke kona ke amazulu ke Moremi bena lapha ke uDion ngoba ke umunye washaya on goal badala Mabhakani umsimango lapha manje ke wona amaphuzu maka ke phama ngathi ke igoli losine Moremi ayisebenza ngempela ke lapha hey phoyidlala noba ngoba aMabhakani indaba yokudefenda bayazi Mfukeng mangabe mhlambe ke awungikhola nale true story wayekhona umunye ucoach phambili kuMabhakani owawina ke ileague Mabhakani ayaphambili manje bashaya lapha ke pass hamba bhekile musu kusala ndawo mala ke ithuba Police uyalivala ibhola ya Police wenza umsebenzi onzima uMfukeng lisuke entendeni ihlale entendeni Shake pass ke washiye unejubana ke Moreni kuba lapha ke sold out namhlanje uyabona ukugcwele ngempela ke inkundla bafuna igoli lesine manje lapha aMabhakani lapha ke Police iSkelemG Police ke Tindas Police uyadansa Police nangu Mfukeng lakha so Orlando Pirates isizini ubani ozobona ke ileague umbuzo qhamukayo aMabhakani noma amaSundowns Moremi yasikase ke Moreni Police kweTindas Police ushaya isithende hey hayibo hayi ngizoze ngiwe phansi
yekho sekiwe phansi umlilo weBignas ngazeke mewadlala kanje amabhakane azovinjwa ubani i-ball control imbukele abadlali beLorlando Pirates njengoba ke apolice ushaya isithende ayi lesasithende imbukeli uMurem ethi yasizama ke ngo-right ukhumbule lapha yena kuMurem u-left footed mhlambe ithuba lokuthi naye afake nje abadlali abangabone wena mangabe mnalo iso lo elokbo engaselo favor yina ke pheke uSiphemo umfaka amabaso engikuthandayo mangikhumbulayo ngafikela kuyena ke uye kangikhuluma naye qala Siphiya ngazi noma uyakwazi lo mangifika lapha ke MC ngenza imidlalo ke ngayi mina ngithola igcobo benza ke ushintsho uyangena ke Mbule Masongane